Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa nje bafethu samankentshane njengoba nazi bafethu ukuthi masihlangene kanjena suke seyisukile ke leyo nto leyo bafethu uma uqala ukufika kuleli khasi sicela uchofoze subscribe button, ulike, ucomment, ushare ukuze wonke umuntu awuthole lo msebenzi esiwenzayo bafethu ezamankentshane. Niyazi ukuthi sisebenza umsebenzi obucayi kangakanani bafethu, siyacela ukuthi ni comment lapha ku comment section nisitshele nisigqugquzele lawo mazwi lawo nisigqugquzela ngawo thina ayasikhulisa enza nokuthi sibe nezibindi sikwazi ukuthi singene nalapho engangenwa khona njoba nazi ke bafethu umningi imisebenzi esiyenzayo, baningi abantu esibasizayo ngokwahlukahlukene ngoba inkinga zabantu azifani. Kodwa ke ngiye ngithi mina uma unethemba noma mhlambe uma uthandaza inkinga yakho ngeke ingaxazululeki. Mawufika ke kuthina into esiyenzayo ukuthi nje sivele siqonde ngqo enkingeni yakho siyixazulule, usibekele nje nisibhalele bafethu, nisibhalele ningakhathali ukusibhalela ngoba ngiyazi ukuthi omunye umuntu angathi mina ngiphendulwa kanti akakafikeleli kuwena. Thina sihamba ngendlela from step by step yabo. Siyacela ke bafethu ukuthi njengamanje nihlale nathi kuyona wonke lo msebenzi nalo esizowusebenza njengamanje ubucayi kakhulu ke bafethu sihlangabezana nezinkinga ezahlukahlukene njengoba kade ngichaza. Siphethe nananga umfowethu lana usichazelile ke inkinga yakhe, wasichazela sayizwa sayihlaziya nobafo lana njengoba nibona ukuthi angihambi ngedwa mankentshane bafethu ahamba awu2 njengoba nibona ngihamba noNgiba lana usichazele sayihlaziya inkinga yakhe ubafo. Siyacela ukuthi sizocela njengamanje ukuthi ayichazele nina ababukeli khona sizobona ukuthi mhlambe singayibamba siyibambe siyidedele siyeke kanjani ukuze mhlambe sibone okay sixazulula kanjani bafo kuhamba kanjani. Asikhona nto. Igama ubani mfowethu, uphuma phi? Usicela impilo Mkhize, ngisuke eMbumbulu. Awu Khabazela. Yeah Nkosi. Yeah. Mfowethu usibhalelile la sithe usifunda istory sakho. Yeah. Futhi sabona ukuthi nobafo mhlambe singakwazi ukukusiza lapho nalapho, kodwa ke sithi asiqale sikhulumisane nawe yabo sibone ukuthi sizohamba sihambe sifike phi. Sicela uchazele ababukeli ke bafo ukuthi mhlambe udaba lakho lihamba kanjani. Bobhuti la kuqala unyaka nje unyaka nonyaka sibuye sidlale idokfela kanje emsebenzini. So kunabafethu engiye ngaqala nabo ukuthi sidlale nabo istokfela. So masidlala nabo istokfela sasemsebenzini sivumelana ukuthi sesihlukanisa makuphela unyaka lesitokfela lesi. Ungadini mhlawumbe mawuze uyilodo nje inkosi yami kanje baba ukuthi nje nginolaka kahle ngithukuthele kahle kona ngiziyagcina sengibhalela nina. Ngibona ngiziyagcina umoya ubeka amaphaphu phansi mfethu uchaze yonke into from phansi from scratch. Yeah. So masidlala istokfela nalabafethu abawu2 uSandile noMabutho. Sidlala istokfela nje nabo basemsebenzini. Manje into esingididisa manje istokfela bekufuna ngabe sisihlukanise makuqala uDisemba. Isonto lokuqala nje la Disemba. Mangithi kuyazama ukuxhumana nabo labafethu abasatholakala manje. Abasatholakala. Omunye mangimthola ungitshela ukuthi angime kancane ngizokwazi ukuthi ngixhumane nomunye uzokwazi ukuxhumana nomunye kuyimabe buyela kumina. Lo munye angisamthola Dlobo ocingweni. Angisamthola Dlobo ocingweni. That's why sengize manje ngagcina sengifolana nabo bhuti abadala ngoba ngiyanazi ukuthi niwusizo lokuqala when it comes to izinto ezikanje. Ngigaxele nje kakhulu manje nasekhaya babheke mina nasemakhaya kubhekwe mina. Ngibatshela indaba ukuthi bengidlala istokfela yonke into izoba right ijikijika akusenzeki lutho manje. Angisakwazi ukuthi ngithola imali yami manje nabafethu abatholakala. Yikona sengize ngafonela ngathinta nina nje ngabhalela nina amankentshane ukuthi nikwazi ukuthi ningilekelele kulesimo sami. Yeah. Imali ubuyidlala nalabantu? Besidlala u2000. Beku 2000 inyanga nenyanga. Yeah. Beku 2000. So manje akufiki lutho kumina. Yabo. Beniqala ukudlala kulonyaka noma iminyaka yonke? Bengiqala ukudlala nabo kulenyanga, bengade ngixhumana nabanye phambilini. So ngokushintsha i-recruitment enkampanini, abanye baphuma enkampanini. So ngaxhumana labafethu labo ukuze sikwazi ukuthi sidlale nabo. Yeah.
uma uthi uyabathola lo munye uyamthola kwenzeka kanjani uthini mhlawumbe ngiyamthola mangimthola ocingweni ngitshela ukuthi angizami uzozama ukuxhumana nalo munye ngoba mina ngimtholi lo munye ngithola uSandile kuphela manje mabuthi angisamtholile untuzane nefonini uyabazi bahlala ngiyabazi ngokusho kwabo ukuthi bahlala kephi kodwa ukuthi bona indawo abahlala kuyona iyona yipi ngeke ngiqamba manga bangaze ngafika ngqo ngenyawo kodwa nje isection yabo nje nendawo nginalo ulwazi la khona mana ke mfethu mina ngithola la uthi benisebenza ndawonye ingabe mhlambe ngoba phela manje kusawu December emsebenzini kwenzakalani abafike emsebenzini noma mhlambe no emsebenzini samisiwe kwamanje nje ku December ngithi inkampani esisebenzelayo iyayama uma ku December samile nje ngoJanuary sobe sesibuyela back emsebenzini onivalile sivalile yebo for December yebo sivalile for December ngoba phela ngifuna ukwazi mhlamba anihlangani nemsebenzini sivalile kwamanje le mali mfethu esitokufela benidlala kanjani buyihambisa cash buyifaka i-account wenza kanjani besifaka kwi-account then umabutho masehamba lontonjane edeposita nebank ayifaka transfer umabutho sina sinosandi umabutho maseyifaka kwi-account yebo yo account le i-account eyestokfela vele i-account sathi ayiqondane naye ngoba vele sibambalwa siba u3 nathi ngiya ngokuthemba yebo kwaseya ngokuthemba yebo i-account yakhe hey ndoda bafowethu sitholile ke bafethu kubo lamajida la khona bese sikwazela ukutrace inamba bafethu i-address esikhomba la mfethu ikhona la mfethu la esikhomba khona so mfethu asikaze ke sageja abantu lesebenzisana babakaze basenzela phansi mfethu so ngiyacela bese njengamanje cela mfethu sihloniphe usilalele lapha ngiyazi ukuthi uyifuna imali yakho ngiyazi ukuthi unolanga nje bushilo but siyacela mfethu sibambisane nathi ulawuleke ungagcina ucela ulawuleke nje hayi Koko. Okay, what? athi mina akakho bani Ayikho ngide. ayikho ngithi lapho all tons Ayikho ngide. oh Asa. okay what is bad fresh Koko. atakho umuntu futhi la kodwa na ibhakla livuliwe sobona amahenis kade bephuma Mtoto klutse kitso. Koko. Tutsi kamanje. oh nangu lo futhi Mana. ngifuna imali yami ngifuna imali yami bafethu ngifuna imali yami ungathi ngifuna imali yami ngifuna imali yami oyibo yini manje ngakho mfethu imali yami nangu lo manje ufuna uzoyifuna ima uzozenzela lento le uzozenzela siyeke lento nabo tu Malini sasa, ila wona ngithe. Malini